Utsamile yang ko KZN. Besihambela umngcwabo Didi. Bona Thoba, ke ne ke batla go ikopela maitshwarelo. Ke itse gore ke tle go gangena o kare ke ne ke tletse seposiso, nkabe ke sa ira yalo. Kwenziwe yini vele? Tota a ke itse ke rela situation ya rona e ntlhakanya tlhogo go ntse hela. A ke itse gore ke tsamayang mo go yone. Situation yethu. Le wena ucela ukuthi ifihle. Situation. Hayi relationship. Thoba, wetse nkabe ke tle go gangena ke tletse wena. O pe gape. Didi uyasibona ukuthi sijani manje? Lento esiyiyona manje iyona into engingayithandi. Iyona into enza ukuthi ngithi kwasekuqaleni kumele sibatshele abantu iqiniso. Kumele bazi ukuthi siyathandana. Yazi Didi mina ngilinda isikhathi eside kanjani ukuthi mina nawe sifike la sikhona njengamanje. Manje emva kwakho konke lokho ufuna ukungitshela ukuthi ngikufihle, ngikuthande emakhoneni. Didi mina ngifuna kwazi umhlaba wonke ukuthi inhliziyo yami iphethe uwena. Angifuni ukukufihla. Ngiyakuthanda futhi mangisho lokho ngisuke ngingadlali. Yezwa?